Okay, sesifikile First 3:16 sesifikile sonke I believe ngiyafuna ukuthula kukaKristu makubuse ezinhlizweni zenu enabizelwa futhi kuko emizimbeni munye futhi yibani ngaba bongayo. Amen. Uthi ukuthula kukaKristu makubuse ezinhlizweni zenu enabizelwa kuko. Ngizofunda ngesingisi. Ngizofunda ngesingisi. Ngizofunda King James King James, let the peace of God rule in your heart. Amen. Let the peace of God rule in your heart, to which you are also called in one body, and be ye thankful. Let the peace of God rule in your heart. Okay. Unokuthula esinako ngenxa yokwazana noNkulunkulu, ukuthula kukaNkulunkulu, then ukuthula noNkulunkulu, so ukuthula noNkulunkulu, then nokuthula kukaNkulunkulu okumele sikuvumele kubuse ngaphakathi kithi. Amen. Sikhulumela ngokuthula noNkulunkulu as a result of not being worried. That's why amathi ubasana ukuba worried sana take isitha. Isitha masazi ukuthi wena makufika isimo uyasuka kuNkulunkulu, makufika isimo awukhuleki, makufika isimo awu respond ngeza kuNkulunkulu. Isitha will always create some situations around impilo yakho. Isitha ngasho ukuthi isitha studies you. Isitha siyakwazi ungakasindiswa sala izimuva lakho. Isitha siyahlasela ngemuva lakho kakhulu. Amen. Isitha siyahlasela mama wawuphuza sithi sokuhlasela ngokuphuza. Mama ubufeba sizokuhlasela ngokufeba. Mina ngisanda kusindiswa ama-attack amantombazana. Beka amantombazana. Intombazana bayishela ingakufuni isiyakufuna manje usindisiwe. Intombazana iyayiphonsa kuwe. Uyabona sekumele wena uresiste wena. Kumele uresiste ume kumele izwi. Ama-attack abuphuza nama-attack otshwala ebekhona ihamba nayo koza nawe man awusekeke kusasa man hayi kubhora nawe man makabe ufuna ukujabulisa abantu umuntu noNkulunkulu bengisoya. You understand? Abantu nje just usathi ama-attack uzoqoba just by one decision. Yakhumbula khona umngane nami isandla kwethu ngambona last Saturday kathi nomshado la ngasibuza naye kakhulu. Yakhumbula isikhathi ngibuyela enkosini ngimnikeza ilift uyabuza manje njengokuze usonke ngitangisonke ngizindisile manje ngaphuza le moto engathi hayi ngeke ngathi hayi okay ube ngavuma ngizonzakalana buza khona ukuthi uphendukile usibili akasaphuza ukuthi usama nabantu aphuzayo usahamba le ndaba ehamba believe ingakho sithi noma uphume ey'ntweni khayela noma okay suwembulelwe ngalo buhle kaNkulunkulu ufuna nabo basizakale. You are too weak to help them. You are not in a position to help. Usase weak awukaqini kwawena ungasizakali kwawena usungalingeka nawe. Yabo ubuke yabo nawe usase weak. Amen. Usoma nawe awasizakala ngokuphelele soqhela yothola amandla. Amen. Come back 2 years later sokuthi uqina kancane ngabekela ngoshaya lo mthetho ukuthi bad companions corrupt good character uzoshaya lo mthetho lo kamoya. Yabo because usweak kwawena bona bagxile entweni yabo more than wena ugxile entweni yakho. Usawumikwe entweni yakho kakhulu entweni yakho bazokushaya. Ungahambi yoshumeza abantu aphuzayo senamjondeni. Don't do it. In fact bakhulekela you are better off bakhulekela ukuthi uNkulunkulu athuma abantu ukubona asebenzisa abanye abantu ukubona. That is wisdom. Iyezwakala obuzoshayeka. Cabanga wapha ba-stream club usufuna kuyahamba lapha ufuna diplomat lapha eThabo diplomat kubashumayeza diplomat lapha eGoli. No, you cannot do that.